It's Mega Grace on Vuma FM at 6 minutes before Vuma FM breakfast. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lwakho namhlanje on a Tuesday morning. Bamba sengiyavala. Lokhuluma nawo namhlanje ngevesi elilodwa nje kuphela bese uqala usuku lwakhe incwadi kaJobe 42 uverse 2 wakhona kuphela. Ivesi elilodwa nje kuphela bese uqala usuku namhlanje. Khuluma uJobe la uthi ngiyazi ukuthi wena Nkosi ungenza konke. Alinakuvinjwa icebo lakho. Nanti ivesi engicela ukufundela lona namhlanje ulifake ku status sakho, uliposte ku Facebook wakho, ulibhale emotweni yakho, ulibhale nasobondeni lwakho kwakho. Ngiyazi ukuthi ungenza konke, alinakuvinjwa icebo lakho. Amazwi akhulunywa uJobe siyawazi lamazwi akhulunywa uJobe. Uthi ngiyazi ukuthi wena uNkulunkulu ungenza konke futhi necebo lakho wena uNkulunkulu alinakuvinjwa. Ufuna ukuthi ke namhlanje ekseni icebo likaNkulunkulu mase lifuna ukufezeka empilweni yakho, akekho ongakuvimba, ayikho indoda engakubamba, azikho izinto ezingakubamba mase nje icebo likaNkulunkulu selifuna ukufezeka. Akukho umuntu ongalivimba icebo likaNkulunkulu noma ngafika izimo engakanani noma ngafika izimpi engakanani, kodwa akukho zimpi, akukho mandla angenza ukuba icebo likaNkulunkulu livimbeke. Engani icebo likaNkulunkulu like lafuna ukufezeka kanti oShadrach bafakwe emlilweni. Manje ukuthi icebo likaNkulunkulu selifuna ukufezeka noma ungafakwa emlilweni ovutha kangakanani, kodwa icebo likaNkulunkulu liyokwenza indlela lokuthi usinde kunoma ngabe umlilo ongakanani sithe sikufaka kuwona. Uma nje lingakafezeki icebo likaNkulunkulu ngawe, angeke uzuphela, ngeke uqedwe noma izimo zingazama ukuqeda kangakanani, as long as icebo lingakafezeki ngeke uzuqedwe. Into eyenza ukuthi namhlanje uvuke ekseni ukwazi ukuphila namhlanje ngoba icebo likaNkulunkulu alikakasho ukuthi sekuphelile ngawe. Yabona icebo likaNkulunkulu ukuze lifeze ngempilo yakho, kothatha noma yini ukuze lifezeke icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Azikho nezinto eziyakuba namandla okuqeda ngawe uma icebo likaNkulunkulu lingakasho ukuthi sekuphelile ngawe. Zingafika izimo kodwa icebo liyokhipha usuphakathi ezimene einzima. Abantu sebevala amehlo, sebeconcludeile bakhuluma bathi yabona ke manje kade sihlezi zimnetha kodwa manje usesekugcinene ngeke saphunyuka. Bekubona uphuma, bekubona uvuka, bekubona uma ngeenyawo futhi bengazi ukuthi ume kanjani. Kanti icebo likaNkulunkulu lifuna ukufeza into ngawe. Mase lifuna ukwenza into ngawe icebo likaNkulunkulu, noma isitha singaletha ibhele nengonyama lifuna ukukudwengula, ngeke uzufe. Uyakuba namandla ongawazi ukuthi avelaphi ngoba icebo likaNkulunkulu lifuna ukufeza ngempilo yakho. Uyozibona nawe uhlula izinto obungayitshela ukuthi uyazihlula, kanti icebo nje likaNkulunkulu eliphezulu kwakho lifuna ukufezeka ngawe. Noma ungakhala inyembezi engakanani kodwa ngeke livume ukuthi uphele icebo likaNkulunkulu ngoba liyafuna ukufezeka ngawe. Ngiyazi ukuthi ungenza konke futhi icebo lakho wena uNkulunkulu lingevinjwe umuntu. Engani uJobe ke wafelwa imfuyo yakhe, waphelelwa yikho konke anakho, kwafana abantwana bakhe bekufanele kuphele ngoJobe kodwa ngoba icebo belingakafezeki ngaye waphela konke kodwa yena wangaphela. Bamshiya bonke kodwa icebo langamshiya, bamdela bonke kodwa icebo langamdela, laqhubeka lamthwala. Into yamenza uJobe engagive up, engathuki noNkulunkulu. Unkosikazi wakhe sethe thuka uNkulunkulu ingoba wayazi ukuthi icebo likaNkulunkulu alikakafezeke. Angikwazi ukuthuka uNkulunkulu, angikwazi ukumthuka uNkulunkulu ngoba icebo alikakafezeke. Wathi ngiyazi ukuthi ungenza konke wena uNkulunkulu futhi necebo lakho linakuvinjwa. Ngifuna ukuthi mina lezi inyembezi oyikhalayo azinawo amandla okuvimba icebo likaNkulunkulu. Labantu abakuthukayo nabakhulumayo abanawo amandla okuvimba icebo likaNkulunkulu. Lezi modlula kuzona ezikhalisayo ezikwenza ubuthongo ungabazi asinawo amandla okuvimba icebo likaNkulunkulu. Khona ngikhuluma naye ekseni, lezi zinto ezibhlungu ezenzeka empilweni yakho asinawo amandla okuvimba icebo likaNkulunkulu ngawe. Liyofezeka sebekhulumile, sebekuvalela iminyango kodwa icebo likaNkulunkulu liyofezeka. Lesifo sikubambile nokugula okubambile akunawo amandla okuvimba icebo likaNkulunkulu ngawe. Lizofezeka bengakusupport, lizofezeka bengakholelwa kuwe, lizofezeka bengayitshela ukuthi khona into engenzeka kuwena. Icebo lakhe nje alinakuvinjwa. Ukuthi awunayo imali manje akusho ukuthi ngeke lenzeke icebo likaNkulunkulu ngawe. Liyokwenzeka ungenamali kodwa icebo likaNkulunkulu ngawe liyofezeka. Lento uNkulunkulu akayifuna ngempilo yakho yiyo eyokwenzeka. Ngiyazi ungenza konke uNkulunkulu necebo lakho lingevinjwe.